Enimbonayo esiplenini kuseni uStefan City 2 namhlanje uGatsheni insizwa yasophongolo. Uyinsizwa-ke lena-ke esinesikhathi khona endimeni. Xhola kithi sikubuye somukele kwibhanyazi le-TV2. Kuphinaphila kube khona khona umbukisi ngabingelela. Obingelela uGatsheni umculo kamaskandi ngidabuka lapho ophongolo. Bangazi abanye. Umnikazi wama-hit. Ney'ndondo. Ney'ndondo, eyi Kwey'ndondo nje ile generation yethu mhlawumbe ngaba ngu-number 2 ngobuningi bazo. Ayaqoqa kakhulu cha. Xhola kithi sibone lapha emngcwabeni kaSicili sikha phezulu nje ichunu lithinta ngesandla likubuza ukuthi hey usacula nje kodwa-ke singaqali lapho sogcina khona lapho mfethu. Isikhathi sihambile and namhlanje ngithe ngikubheke ngize ngikuthole. Bekufuna-ke mina-ke mayelana nevidiyo kangizwe la khona ekubuza ukuthi kwenze njani, kwenzakalani, wanyamalala yonke lento leyo. Butthi mangifika kuwena wathi no Bhayazile, kukhulu kakhulu engenza nakho mina nguGatsheni and abathandi bomculo kulo nyaka nginento ezahlukahlukile. Njengoba ngichaza ukuthi Bhayazile kulo nyaka umsebenzi ngiyawukhipha but hhayi ngoDisemba. Thatha usibeke yini kusekuDisemba waze wafika uthini ukhiphe manje ungakhiphi ngoDisemba. Ake ngiqale ngicacise ukuthi ngokomsebenzi wethu ama-albhamu ngokwesisindo awalingani kuwo wonke ama-artist. Yes. Angeke kuthiwe i-artist igazi lakwenu ulufushane nje ama-albhamu mhlawumbe ake ngiqale ngasezingeni eliphansi. Yeah. Aphansi wonke ayalingana. Izoba khona ezokudlula. Ngeke kuthiwe ushaya phezulu kuphela ayizibabikho ezoba ngaphansi. Kube kanjani. Akekho umuntu wakwahitha kusukela eqala ukucula waze wayogcina. Ngalokho angiqonde kona ukuthi ngiyahluleka njengamanje. Into engizama ukuyisho ukuthi ngonyaka ophelile ngikhiphile isikhathi engizama ukukhipha ngaso abantu balalela kuney'ngoma lapha ezimnandi namhlanje basasapotha abantu bayangiseka njengenjwayelo. Kodwa nje ngibuka ukuthi kulo nyaka ake ngikhiphe early ukuze abantu kuzofika Disemba beyetshise kahle umuzic wami njengoba ne-artist vele elibhala ngey'nto ey'hlukahlukene elithinta iy'hloko ezahlukahlukene. Yes. So abantu kumele bebe nesikhathi esanele sokulalela umuzic wami. UDisemba kunezinto ey'ningi. Yeah. Abasuke beholile amabhonasi. Yeah. Qala kithi njengoba uchaza ukuthi no kulo nyaka ushintshe umzila awukhiphi ngoDisemba uzokhipha early nje njengoba sikhuluma. Mhlambe uzobuza umbuzo umlaleli ekhaya ethi Gatsheni mfethu-ke siyakubonga ukuthi usicabangele late nabathandi bakho bathanda umculo wakho ukuthi ungakhiphi ngoDisemba ukhiphe manje early ukuze sikwazi ukuyitshisa kahle. Mhlambe i-date ngabe usunayo? Yebo nginayo umhla ka-5. Umhla ka-5 September. Yes. I-album abantu bazobe sebeyithola ngalo suku. Ngenzeka kube before kodwa nje usuku ongaba lokugcina umhla ka-5. Ndiyabuya kakhulu nongizwe njengoba ukwakhuluma wangibeka isandla le emngcwabeni. Kodwa-ke uzokwendlula. Manje mngacabanga ukuvulela icala. Ungizwe ungomunye abantu emabhinqeni abayindlela kancane uhlakaniphile. Yes. Nanokuthi kuyenzeka into eyinhloso ezoba nemiphumela emihle yena eyiveze ngendlela mhlawumbe engezukwamukeleka kahle. Yes. Sakhulunywa isikhathi eside nongezwa wazathitha indaba yokuswenga. Kanti mina njengoba ngimuntu wasemakhaya ngazi ukuthi uma kuvele ukuhlupheka isifo. Yes. Ngabafaka siyasebenza ngihambe ngemngcwabeni. Yes. Ingcwabe emngcwabeni kusuke ngayiwanga ngiyobukwana kuyoreyithwana ukuthi ubani usenka kangakanani ubani wenza amaphutha kanjani. Yes. Kodwa phela ngoba sisebenza ngabantu kungenzeka kodwa nje ngokobuntu ngazi ukuthi emngcwabeni awukwazi ukubuka umuntu ukuthi ugqokeni. Ngazi ukuthi emngcwabeni ngiyeseka lo mndeni ududuza then sendlulele phambili ngale kokuthi singobani. Yes. Qhola kithi mhlawumbe ka-album iy'ngoma zingaki? Ziningi kakhulu mhlawumbe nje umuntu engalindele iy'ngoma engaphezulu kweziyishumi. Ziningi iy'ngoma. Okay. Bazobhena bekhona. Isihloko sesikhona sikabikho. Ngisazobukisisa sibuke nomphakathi ukuthi yiphi engaki. Mana-ke qhola kithi yes. Qhola kithi siyazi ukuthi masikhuluma ngoGatsheni ingakho ngithe uma ngikubhekela ngalento eshiwo ngizwe but sungiphendulile. But ngiyathola ukuthi ngiyabona ey'nsukwini futhi iGatsheni Music Festival ukhuze ibuya and ibuya ngalo ibuya ngesikhathi sahlukile futhi
siqalile ukukhipha ama-single post sibone iqasha ubaba umpano wepiki Zanefa ngithi mfethu sitawani bube ekuthombeni ngomcimbi wakho mfethu omkhulu kakhulu endaweni yasophongolo ojajulela umhlaba wonke mawuhleli. Kwaye kwangihlukumeza kakhulu ukuba ngumculi ongabhukhwa ngendlela abantu ababelindela ngakhona. Yes. So lokho ngiyakwazi kuyenzeka uma ngibona umculi engabhukhwa kimi kuba buhlungu. Ngiyakwazi ukuthi ungabhukhwa kuba namuphi umthelela emndenini we-artist. Okay. Ngoba singama-artist nje kuhlale kulindeke ukuthi impilo esiyiphilayo ibe sezingeni phezulu. Imiswenko ilindeleke kithi, inento enkulu ilindeleke imize emihle. Uma ngicabanga igama elithi artist nje ngicabanga ukuthi unemali ngakusonke isikhathi. So kuyenzeka abafowethu besebenze sibe namathalente iy'ngoma zabo yiphile kodwa thola ukuthi ababhukheki ngendlela ekahle. Ya so abantu abafana noZanefa nabanye esingabathi besazobaveza ngoba usuku nosuku sezilezi. Yes, elisha. So ngicabanga ukuthi bekufanele belithole ithuba elifana naleli banesikhathi begcinile istage. Inkosi Zanefa siyamhlonipha kakhulu ngenxa yeqhaza lakhe ngeke sabala-ke okunye nje umculo kaZanefa uyaphila uyabakha abantu hhayi namhlanje unesikhathi. Yes. Mhlawumbe umcimbi qala kithi ukhonfirma ngokuqinisekisiwe ngicabanga ukuthi mhla ka-3 October. Yes, ngomhla ka-3 October amathikithi ayatholakala njengamanje umuntu angaphuthuma eye kunoma ngayimuphi i-Shoprite ekhona e-South Africa efike ebize igama lomcimbi Gatsheni Music Festival ngomhla ka-3 October ulapha eNcitane njengenjwayelo. Abantu sicela bathenge amathikithi isikhathi sisekhona sigweme isiminyaminya nokuthi singakwazi ukusebenza ngendlela ekahle singakwazi ukuhlela ngenxa yokuthi kugcine kunolayini lapha njengoba umcimbi usedolobhaneni elincane ama-entrance amaningi kakhulu indlela yokungena ayiyinhle kahle so kuyaye kube kuhle ukuthi umuntu esheshe ethenge ithikithi ukuze sigweme lesi siminyaminya. Qala kithi ngesizibe le ungizwe ukhulumile ngawe emngcwabeni ekuthinta ngesandla abaningi bamgxekile ungizwe abaningi bakugxekile wena mfethu mhlawumbe umazi ongadlulisa kulabo abagxeke ungizwe isizwe sakhe noma kulabo abagxeke wena isizwe sangizwe ngathini bona? Ya uMaXhumane ya ngiyamhlonipha ungizwe ngiyakumukela ukuthi uhlobo lomuntu onje njengoba ngeke ngasho abantu abafana nongizwe ungomunye umuntu aba-special la emabhinqeni. Uma ungambukela kude ngenzeka ukuthi umcasukele ey'ntweni azenzayo kodwa uma usumbukela eduze angisho ukuthi akanawo amaphutha angisho ukuthi ey'theni zakhe ngimakuliphi isayidi uma enazo ukuthi so ngiyakwamukela mina okushiwo ngizwe sekuthi nje-ke mina ngiyazi ukuthi ngoba ngimuntu wasemakhaya uma ufika emngcwabeni angikwazi mina nje angazi nokuthi ngizwe ayigqoke kanjani angikaze ngibuke vele i-focus yami yayilapha ekutheni siyindima ngamasikandi silahlekele nanokuthi besinobudlelwano obuhle kakhulu nesiqebu. Isiqebu kungelinye lama-artist elami isibindi nakho ngishintsha igama from Khuzwayo Ndlovu ngoba uGatsheni. Isicebi sasikade ayekade ngumuntu esasibuthwe naye iminyaka yethu ayilingani kodwa nangesikhathi futhi afike ngaso i-industry nami bese ngivele ngikhona kodwa abantu bangakwazi ukungi-recognize kahle. Usicebi ngikhumbula nje ngalezi nkathi sehla senyuka emahhostela esengumfana kaMshazi emahhostela eGoli njalo ngama-Sunday senza ama-promotion igama lakhe ngenhlanhla lalikhulu ukuqala yena. So ngathi uma ngifika kuye ngithi ndoda ngiyacela ukuthi ungilekelele wangilahlela izandla wafika usicebi wangisiza ngoba ngisingamabhinqa ngicabanga ukuthi abantu abaningi bayayazi. So nje ukulahlekelwa ngusicebi kwangithinta kakhulu nakulo nyaka besisebenzile futhi besinazo iy'nhlelo zonyaka zokusebenza njengenjwayelo. Usicebi ungelinye lama-artist amakhulu besikwazi ukusebenza nalo ngaphandle kwey'ndleko ngoba likhona iqiniso elithi ama-artist amakhulu esisebenza nawo Gatsheni Music Festival awa-charge iningi lawo ngenxa yokuthi umuntu uma ekhanda umcimbi uma enomcimbi ngathi sinomcimbi kuyaye kuphekiswane nethalente. Ama-artist njengamanje abambisene especially umaskandi ingewona-ke kodwa sasebenzisana nabantu bakweminye imikhakha njengo-Big Zulu nabanye. So i-artist maline-event ngiyakwazi ukuthi ngiyo-attenda ngaphandle kokuthi lingifakele imali nalo nami mhla ngine-event lize lizo-attenda kimi ngaphandle kokuthi ngikhiphe imali okuyinto esiyishayela ihlombe leyo ibumbano kumaskandi. So usicebi ebengomunye
ama-artist ebesebenza nawo ngaleyo ndlela. So nje kwangilimaza kakhulu ukulahlekelwa ngumuntu ofana naye. Silahlekelwe si-South Africa sonke. Empeleni i-Afrika yonke Afrika yonkana, yes. ngoba usuke ebesezingeni lomhlaba. Yes. Qhawe lakithi kunomndumezelo womcimbi eza isibheke yona njengamanje 29 August Impocuze Maskandi Festival. Abathandi bomculo bathimbisana njengoba uzokhipha mhla ka-5 uzoya kwimpocuzeko sekusondele ukuthi ukhiphe. Mhlawumbe kungenzeka sikubona ushayisa ingoma eyodwa estage. La kanjani kuseyinhlelweni lokho ukuthi ngifike ngithinte inoni elilodwa kwimpucuzeko ngoba vele insuku zobe sey'sondele. Abanye abantu abafana noMuze bengigxekile bethi angisaculi kanti ayifike kanjani. Umgqozi wangoDisemba abantu basawuthokoza namanje. Ngiyabona kodwa ingoma ayithembelayo abantu. Qhawe lakithi mhlawumbe mazo okunxenxa abathandi bomculo kaSkandi ukuthi umculo kuma uphuma bewulalela inkalo zonke ngathi nibona. Ngiyacela kakhulu bafowethu iSouth Africa yonke ukuthi abantu bengiseke engiza nakho okukhulu ngendlela engingikwazi ukuyichaza. Angilona-ke igagu mina ekukhulumeni. Into eyaye zibe ngcono ingikhulumele mina ingoma. Ingakho uma mhlampe ingoma yami ungayitholanga ngizobona ngathi angikho mina ngoba into ongazi ngayo iyodwa ingoma ayikho enye. Ngaphandle kwengoma-ke ayikho enye. No, ayikho. Angikwazi ngithi ngicula ngiphinde futhi ngibe content creator ngibe influencer. No, angikhoni ukwenza. Wenza lento oyizela emculweni. Exactly. Hayi. Kanza kwethu okhulumayo umuntu ebhanzile esambatheni namhlanje besithinta isivakashile insizwa uGatsheni. Yazi ibhanzi ukuthi abaculi abavakashela ngizobonga kakhulu insizwa yaGatsheni ngoba namhlanje ngenza location ngakazi ibona indawo kodwa yakwazi ukungivumela ngangena amagcikeni akubo bathi bhanzile mfethu woza wenze into efuna ukuyenza. Nangempela ngangena kwaGatsheni ayishaya interview leya show kuyishow ehamba kakhulu futhi ejabule umhlaba wonke. So le nsizwa ihlezi ithobile makuziwa emsebenzini uthinta ibhanyazini noma iy'ntatheli zonke ey'khona ngoba angikhumbuli mhlawumbe ibaleka intatheli thizeni. So into lethisile ngicela ubalandeli emakhaya mayikhipha nje benze iqiniso kuyona ngoba nayo iyalenza iqiniso kubalandeli. Abalandeli bahlonipha ngabe ubani ihlezi makuthiwa cela ushutha nje ayiphakamisi iyazehlisa okusho ukuthi ungumculi wabantu uzocula akayona i-content creator. Okhulumayo uBhayanza Sambatheni. Danko.